Ayi ngoba ngiyinsizwa bafana, kuyongisuka nje ngelinye ilanga ngivele ngihambe ngiyolanda uJaiva, ngimthathe ngimfake la ngemuva esikweleni, ngithathe nama-CD yakhe onke, sishaye sibheke ku-entry laphana, ishaye iziyoma ku-entry, sifike sivale u-entry wonke, siwuvale sibe i-road block khona, udlule nge-CD kaJaiva, ngoba phela shuthi nimenze isithuthu uJaiva. Nina nimboni nithi uculile uJaiva, animboni nithi uculile uJaiva. Lapho kuyobe kudlulwa, udlulwa ngokuthi uthenge i-CD kaJaiva, ngoba lo mfana ucule kakhulu. Mawukuthi uyithenganga lo CD kaJaiva, ukushaya ngempama mina, ukhodle nanokuthi usemotweni, uyishiye phansi imoto, wequ entry, ubaleke ngenyawo uzoshona. Shaye ngesibili impama, ubuye uzothi, "Hayi babumba, ngiyabona uJaiva uculile, uJaiva ucule kakhulu, engiyithenga le album yakhe," ngoba uJaiva uculile. Thengani i-album kaJaiva, thengani ama-CD kaJaiva. Jaiva ucule kakhulu bafowethu, thengani ama-CD. Shaye ngesithathu impama, bekhala omama bethi